Yakula buise Aona mandao moya
Amen. Lesi sihlabelelo esihlabelelayo ubaba ilanga wathi sisivumo senkolo yokuNazaretha. Amen. Kwakusho baba ilanga wathi lesi sihlabelelo sisivumo senkolo yokuNazaretha. Uthi-ke uNkulunkulu noma lesi sivumo sethu sithi ngiyakholwa kuyise onamandla onke kumdali wezulu nomhlaba nakumoya oyingcwele. Isivumo leso senkolo kuNazaretha. Ngiyakholwa kuyise onamandla onke umdali wezulu nomhlaba nakumoya oyingcwele. Bakhona ke abake bangibuza ukuthi uShembe wayengasho ngani ukuthi ngiyakholwa nakuyindodana. Impendulo yami yathi angazi, ngoba akashongo ukuthi akakushongo ngani lokho, kodwa engikwaziyo ukuthi indodana kaNkulunkulu uJohn 16 yabhaleliswa yathi sengishiya nomoya oyingcwele, yathi sekuyiwona oyonibusa mina sengiyahamba. uShembe lokhu okwasho uJesu ukuthi masibhadadiswa sibhadadiswe egameni likayise nelendodana nelomoya oyingcwele akakushintshanga, ngoba kwakuwumyalezo kaJesu ukuthi siyobhadadiswa kanjani. Amen. Kodwa uma sikhetha inkosi sikhetha egameni elilodwa, asize singasho sithi siyayikhetha inkosi uyise nendodana nomoya oyingcwele, asikusho lokho. Sithi njena siyayikhetha inkosi yasekuphakameni, inkosi yasekuphakameni uJehova. Amen. Ngakho-ke uma isivumo salenkolo sakhelwe phezulu komdali wezulu nomhlaba, kodwa esebenzisa umoya oyingcwele, angiboni into wrong lapho. Uma kuyisivumo senkolo as it is at present. Uyaqhubeka umprofeti uthi siyakholwa nakuyihamente eyingcwele yamaNazaretha. Siyakholwa nakuyihamente eyingcwele yamaNazaretha. Yini ihamente eyingcwele yamaNazaretha? Ihamente eyingcwele yamaNazaretha njengoba sihleli njena siyihamente eyingcwele ngoba siyibandla lamaNazaretha esesontweni. Siyubungcwele bamaNazaretha njengoba siyilapha. So uma uza la esontweni usuke uza kuyihamente yabangcwele, usuka uza enkonzweni yabangcwele baseNazaretha. So angeke uze la esontweni ungakholwa ithina njengoba siyilapha nje. Angazi noma ngiyangizwa ukuthi angeke ma ulapha awumboni umdali wezulu nomhlaba. Uma ulapha awumboni umoya oyingcwele. Kodwa uma ulapha ubona ihamente, into tangible oyibonayo uma ulapha esontweni ihamente. Ihamente, it is us. Amen. Njengoba silapha njena siyihamente eyingcwele yamaNazaretha.
siyibandla elingcwele lamaNazaretha, siyakholelwa kulo. Ubungeke uze lapha uma ubungakholelwa kuleli bandla, ngoba uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba ukuyo yonke indawo, umoya oyingcwele ukuyo yonke indawo. Kodwa on top of ukukholelwa kumdali wezulu nomhlaba, on top of ukukholelwa kumoya oyingcwele, siyakholelwa futhi kuleli bandla esikulo esilibonayo. Noma uhamba uya esontweni uthi ngiya esontweni, ngiya ebandleni lamaNazaretha, leli bandla lamaNazaretha, we believe in it. I-belief yethu cannot be separated from leli bandla. Ayikwazi ukusuka kuleli bandla. That's why ungeke uvele ukholwe nje kuNkulunkulu, ukholwe nje kumoya oyingcwele, uthi hayi ngizohlala ekhaya ngikholwe, ngihlale ekhaya ngisonte ngedwa. No, because ukukholwa kwethu ufanele kube sebandleni. Ngeke uhlale la uphume lapha uyohlala ekhaya bese uthi ukholiwe. Ukukholwa kwethu kuyihamente. Washo njalo babila. Wathi ukukholwa kwethu kuyihamente yalaba bantu. Wathi njengoba sesilapha njena sesingcwele, njengoba sesilapha njena sesinoNkulunkulu. So ukukholwa kwethu tangible belief yethu, it is to these people. Sikholelwa kuleli bandla. From me kuya lena siyakholwa ibandla leli lamaNazaretha kaNkulunkulu. Uthi ke uShembe, angigcini nje ngokukholwa kuleli bandla as it is in this tent, but ngikholwa nasebudlelwaneni babangcwele baseNazaretha. Ngikholwa nasebudlelwaneni babangcwele baseNazaretha. Kusho ukuthini lokho? UShembe lapha, ngiyakholwa nasebudlelwaneni babangcwele baseNazaretha. What does it mean? uShembe akakwazi ukuvele ebhale into njena ibe inkolo ingasho lutho. Akakwazi. Noma sesiphumile lapha esontweni, siphandle sihleli lapha singamaNazaretha, there is that feeling ukuthi ngihleli nabangcwele bamaNazaretha. Noma sihleli phandle silinde ibandla, asike esontweni, kodwa sihlangene ngobudlelwane. Yabo, sihlangene ngobudlelwane bokukholwa. Angazi wena ngizothi. Sihlangene ngobudlelwane bokukholwa. Kokuthi ngiwumNazaretha, this is my brother, this is my sister, this is my mother, this is my child. Ubudlelwane labo, ubudlelwane lobo bobuNazaretha, bamaNazaretha. Njengoba silapha njena noma sihamba noma kusasa njengoba sithi zo eMarian Hill, sizobe sihlangene ngobudlelwane bamaNazaretha. Noma nindawonye kwaphela lobo budlelwane bamaNazaretha, thina sakhula amaNazaretha esenobudlelwane. Bethi noma ehamba endleleni ehamba ehlabelele, sekwaphela manje ukuthi amaNazaretha ethi mayihamba endleleni ehlabelele. Ngoba mhlawumbe uNkulunkulu sowaphela, noma ngathi kwenze kanjani, ngangijwayele ukuhlabelela noma ngihamba nje ukuhlabelela, noma ngisendini ngihlabelela. Kodwa uma umuntu uNkulunkulu engasakho kahle nokuhlabelela akuba khona. Kodwa kufanele sikwakhe lobo budlelwane bamaNazaretha. Leyo peaceful cohesion yamaNazaretha, cohesion yamaNazaretha ukuthi ezwane, ethandane, ehlangane. Amen. Yabo. Noma lapha ekhona you feel ukuthi konke lokho kube kuwe. Uma ningabafundisi, ningabavangeli, ningabakhokheli,
ngike ngahlala eThangi bengihleli nabafundisi nabavangeli lapha nabashumayeli ebusuku koshaya isikhathi nje sixoxa kumnandi nje amen ngoba manje kukhona ubudlelwane ubudlelwane awukwazi ukuthi ube likholwa ukungababikho ubudlelwane uyabona kube khona that kind of love, not love for a woman, love for a man or whatever you call it, but a heavenly love. Angazi noma nikeni iluzwe lolo thando uthando lwasezulwini amen. Uthi ke ubaba ilanga lesihlabelelo isivumo senkolo yobuNazaretha ukuthi uma umNazaretha ufanele ukuthi oqala ukholwe ukuthi leli bandla ngelikaNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Into yokuqala leyo kufanele ukuthi uyikholwe mawuleli bandla ukuthi leli bandla ngelikaNkulunkulu, leli bandla ngelikamdali wezulu nomhlaba, leli bandla elika Jehova. Ngiyakholwa ngingene kuleli bandla ngoba ngikholwa ukuthi leli bandla libuswa uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Okwesibili ngingene kuleli bandla ngoba ngikholwa ukuthi leli bandla liholwa umoya oyingcwele. Okwesithathu ngingene kuleli bandla ngoba ngikholwa ukuthi laba bantu laba abantu abangcwele laba engena phambi kwabo. Ngikholwa laba ukuthi noma singasekho esontweni laba abantu engihamba nabo abantu abangcwele. That is our lokhuza isivumo senkolo yamaNazaretha. And ubaba washo njalo. Uthi ke uShembe idwala elihle lamaNazaretha owasikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe. Idwala elihle lamaNazaretha owasikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe. Njengoba silapha sakhethwa uJehova, silidwala likaJehova elihle elibunjwe uJehova, walakha uJehova, and God is proud of us. uJehova uyasithanda abantwana basekhaya. uJehova uyasiqhenya ngathi. uJehova uyasinakekela ngoba uyasithanda. Kuyakhuluma umfundisi umdlolo ekseni lento ngayikhuluma ngathi mina thina singabantu abathandiwe kodwa siboni ukuthi sithandiwe. Uma ucabanga ukuthi kusukela kokhokho bethu bathi mabekhala kuJehova ukuthi akabakhiphe eGibhithe ukuthi uJehova how patient he was uma esikhipha eGibhithe, how patient. Uma uzocabanga izehlo eziwu10 uNkulunkulu elwa noFaro ukuthi esikhiphe eGibhithe. Uma uzobheka ukuthi ngenkathi siphuma eGibhithe uNkulunkulu wasihambisa nefu lokuthi lingasishisi ilanga for 40 years. Uma kusemini izwe lalena koGibhithe nako Israel liyashisa linogwadule nanani, kodwa okhokho bethu kwakuthi uma kusemini kuhambe ifu lingabashisi ilanga. Uma kusebusuku leli ifu leli liphenduke umlilo, kukhanye behambe ngisho ebusuku ngoba kwakukhanya njengasemini ngoba kwakunefu. For 40 years angikhuluma into eyenzeka just one day. 40 years. You see? Uma sebeyola ulwandle uNkulunkulu walehlukanisa phakathi laba umhlabathi bahamba phakathi izigidi 2 million people walked inside the sea.
And they walked on the sand inside the sea. Kodwa bathi mabophuma ngapha ungena izitha zabo ngapha uNkulunkulu walibuyisa ulwandle, and they all died. Have we ever thought of that? Huh? Say 2 million. 2 million abantu baba-Israel abaphuma eGibhithe babe close to 2 million. And mase bephumile sebehamba, they were eating daily. Alokhu usuka bake balamba ngalo. So for 40 years kwazalwa ingane, cabanga ingane izelwe izibe na 40 years ingakaze ilime, ingakaze yenze yonke. uNkulunkulu njena emini eveleba ekseni ebalethele izinkwa bedle, ebusuku ebalethele inyama bebelokhuza bedle, mangolesihlanu bephake kakhulu ngoba imana engazuka ehla ngesabatha. Have you ever thought of these things? Have you ever thought of these things? Huh? For 40 years, ingane zalo namhlanje izibela 40 years, ingakaze ize ilambe, ingakaze ize igule, ebusuku inikezwa ukudla okuvela ezulwini, emini ekseni inikezwa ukudla okuvela ezulwini. And have you ever thought of the kind of love uNkulunkulu owayebathanda ngalo khokho bethu? Have you ever thought of that? Ukube singempela siyazi singabantu abahlaniphile, sike sicabange ukuthi uNkulunkulu walitshengisa kangakanani uthando kokhokho bethu. Okhokho bethu bazala ingane zaze zaganwa, zaze zalukhuza, zaze zaguga, nabo babahamba endleleni baguga bengalambi bedla bephiwa uNkulunkulu. Kodwa in spite of all those things abantu abazange bamkhoza. Abantu uthina uShembe umdali wezulu nomhlaba usaze wahloba ngathi kathathu, ehloba ngobuNazaretha. Wahloba ngobuNazaretha ngesikhathi sikaMose, wahloba ngobuNazaretha ngesikhathi sikaJesu, namhlanje uhlobile ngobuNazaretha ngesikhathi sikaShembe. Amen. Uyahloba ngathi ngoJanuary, uyahloba ngathi ngoJuly, angazi-ke kuyaphambana, abanye babethi uOctober, abanye bethi uApril, kodwa ngokweBhayibheli uApril. Uma sisemhlanganweni uNkulunkulu usuke ehloba ngathi. Amen. Uma sisemhlanganweni uNkulunkulu uvunula ngathi. Have you ever thought of that? Uthi uNkulunkulu uvunula. Uthi uShembe uNkulunkulu uvunula uhloba kathathu unyaka umunye ngobuNazaretha kumazulu onke. Kumazulu onke, angwazi ukuthi amazulu mangaki. Kodwa uShembe usho njalo. Uthi uNkulunkulu uhloba ngathi kathathu kumazulu onke unyaka umunye. Simvunulo kaNkulunkulu kodwa. uNkulunkulu uhloba ngathi. Kodwa uNkulunkulu engahlobani ngomuntu ongayazi indaba kaNkulunkulu. Uhloba kanjani uNkulunkulu ngomuntu ongayazi? Usemhlanganweni awulindile. Ma uthi hlangana nomfazi wakhe uyahlangana, ma uthi hlangana nendoda yakhe uyahlangana, bese usasa uvunula uya emgidini uthi uhloba ngoNkulunkulu, uNkulunkulu uzohloba ngawe. Yisabatha ulindile, awunendaba, uyihlanganela nomkakho, ma uhlanganela nomkakho wenza noma yini bese ucawa ukuthi uNkulunkulu uzohloba ngawe. Uzohloba kanjani uNkulunkulu? Uzohloba kanjani?
ukuthi uNkulunkulu uzohlala bonke laba abantu aphakathi kwabo usuvela wabangcolisa. Yasho njani inkosi? Yathi uma ufake ingubo emhlophe bese qhamuka umuntu ekuthela ngodaka, ungasho yini ukuthi angingcolile ngoba ngithelwe lo muntu ngodaka? Ungakusho nje ukuthi angingcolile ngoba ngithelwe lo muntu ngodaka. Awukwazi ukusho ungcolile. Maqhamuka noma imuphi umuntu uyabona ukuthi ungcolile. Ukuthi uthelwe umuntu ngodaka kodwa iqiniso ukuthi ungcolile. Ithi-ke ingilosi uma ngabe nisina nisemgidini nisina kanti phakathi kwenu kukhona umuntu ongcolile oyihlanganise noma nendoda noma omnye oyihlanganise nesifazane, into eyenzeka uNkulunkulu kuqhamuka iphunga elibi kuwo lo mgidi. Kuyeqhamuka iphunga elibi ethi uNkulunkulu esanibona nisina nenza yonke into kodwa bese kulokhu kuqhamuka iphunga elibi. Yoba attention ngikhokhele sini. Ethi intombazana yayi iphethe umuthi uvele kuqhamuke iphunga. Wabatheni iphuma aphi leli phunga? Kanti yiphunga elibi eliphakathi kwabantu. Iphunga elibi eliphakathi yonke into embi eyisono iqhamuka uNkulunkulu iliphunga elibi. Kodwa uma into ibungcwele iqhamuka uNkulunkulu noma kuwe iliphunga elihle, uNkulunkulu uliphunga elihle. Yabona uyasho njalo uShembe ethi uphunga elihle. uNkulunkulu uyiphunga elihle. Washo njalo baba omkhulu wathi kwathi mase kuzofika uNkulunkulu entabeni yasemhlangakazi uthi into yokuqala engayizwa ngezwa iphunga elihle, ngezwa iphunga elimnandi lesimangaliso. Lathi maliqhamuka leli iphunga uthi ihlahla zahalalisa, utshani kwahalalisa, iboya zomzimba wami wahalalisa. Uthi nami ngahalalisa, ngahalalisa ngaboni lutho, kodwa ngoba ngibona ihlahla zihalalisa, ngibona amatshe halalisa, ngibona iboya zomzimba wami ngihalalisa. Uthi baba mkhulu ngasukuma nami ehlathini ngahalalisa, kwasho iboya zomzimba ukuthi usefikile bengilindele. Manje na uma siseduze kaNkulunkulu siba nephunga elihle, siba nephunga elimnandi, siba nephunga nasezulwini. uNkulunkulu uyasithatha ehambe nathi amazulu onke, ehamba evunula ngathi, ehamba esina ngathi. Kusho uShembe umuntu wasezulwini. Kusho uShembe uthi uNkulunkulu uyaye evunule ngathi, uthi 3 times a year uNkulunkulu wahamba onke amazulu ehamba evunule ngathi, ehamba esina ngathi. Uthi uNkulunkulu silidwala elihle owasikhethela lona uJehova ngokuthanda kwakhe. Manje uthi-ke uShembe ngigeze ngehisophu yasezulwini, ngigeze ngensipho yasezulwini, ngikhanye ngokukhanya ebusweni bakho. Why? Because njengoba silapha njena, yes sibaningi, kodwa ubungcwele belongs to each and every one of us. Nawe ungcwele ngokwakho, nawe ungcwele ngokwakho, nawe ungcwele ngokwakho. And lobo ubungcwele bakho ugcine noma uwedwa, ngoba lapho ogcine khona ubungcwele bakho uNkulunkulu uba khona. Lapho usuke ugcine khona ubungcwele bakho
uNkulunkulu ababili nabathathu behlangene ngesilami ngoba khona kanye nabo mina ngidumise nabo ababili nabathathu bebuthene ngesilami ngoba khona phakathi kwabo mina ngidumise nabo Sabatha namhlanje awusise ebusweni bakho awumakube udumisa Isabatha now sise ebusweni bakho awumakube iphunga elinyama umudumisa ukuthi nababili nabathathu bebuthene ngegama lami mina Jehova ngoba khona phakathi kwabo ngidumise nabo uma udumisa uNkulunkulu ungabuki ukuthi unabantu abangaki awufanele ukuthi ubuke ukuthi unabantu abangaki uma kushaya isabatha ungeke ukwazi ukuza esontweni ngezathu ezisobala njengoba sesishumayela ku Facebook open your Facebook open your page ulalele inkonzo uthathe umNazaretha wakho ufake uhlale uma kuhlatshelelwa na uhlabelela uma kuguqwa na uguqwa ngoba uthena ushembe ababili nabathathu behlangene noma bebuthene ngezwi lami ngiyoba khona phakathi kwabo nami ngidumise nabo njengoba silapha njena sidumisa noNkulunkulu njengoba silapha njena sidumisa nabangcwele basezulwini njengoba silapha njena sidumisa nazo zonke inkosi yasitshela kanjani yathi ningabavumela abantwana ukuthi belokhu begcwayiza lapha phansi ngoba ngenkathi begcwayiza bazogcwayiza kanti kukhona ingilosi enolaka esivele ingilosi imshaya umntwana bese uyafa bese kuthiwa vele nilibandla elinabathakathi nilibandla elibi uvele kwafingane esontweni kanti ishawe ingilosi lasitshela ingilosi nalabantwana nje abaganga lapha badlala ngomlilo badlala akusiyona indawo yokudlala akusiyona indawo kunoNkulunkulu yasho nje ingilosi yathi ningathi ma umuntu umfelokazi bese nizombeka ngaphandle ngoba la ngaphandle ugcwele ingilosi yonke le ndawo zizolalela inkonzo
yathi noma umuntu engaba ngaphandle lapha usuke ehleli nengilosi and umuntu engeke engenela ethempelini angahlali lapha ngaphandle ngesabatha ngoba kunengilosi kunabantu abaningi kunengilosi ezize lapha zize enkonzweni kunoyihlomkhulu abangena ezulwini njengoba sibacelela intethelelo nje nabo sebephakathi kwethu ngaphandle kwethu enkonde ukukusho ukuthi bantwana basephakameni angazi ukuthi ngingenza njani ukuthi nginenze nibone lento engiyibonayo angazi ukuthi ngingenze njani ukuthi you feel what I feel angazi ngingenze njengoba esho omnye ngingazi ukuthi yini ngizoxoxa ngayo ngaphandle kokuthi ngikhulume lento esimangaliso ngoba uNkulunkulu ungithandile wangibonisa izulu ngisesemhlabeni uNkulunkulu ungithandile wangibonisa izulu ngisesemhlabeni akubabona abantu abaningi abathi besemhlabeni bebona izulu kodwa thina usenze sabona izulu sisemhlabeni wasenza sahlala nengilosi sisemhlabeni wasenza safundiswa into kaNkulunkulu sisemhlabeni abantu abaningi abazilutho ngokukholwa abazilutho izizwe eziningi eziphansi kwezolo awusizibona zihlakazekile asizibona uma ngithi ngiyambonga ngimbonga nje ukuthi wangithanda angazi ukuthi ngangenzeni ezulwini kodwa nje ngibonga uthando lukaNkulunkulu ukuthi of all the people evele ehlisa ingilosi izohlala nabo ezongibonisa nje ukuthi ingilosi into enjani. Why me? Why yini wayiboneka uNkulunkulu eyenza ukuthi ebone nje ukuthi ngizokwazi ukuthi ingilosi into enjani. Yini eyenza ukuthi uNkulunkulu ebone of all the billions of people on earth ebone ukuthi yimini engifanele ukuthi ngazi ukuthi ezulwini kuphilwa kanjani. Why? I always ask myself that. Where's it started? Ngekhala. Ngoba I ask myself ukuthi uyasho njalo ingilosi yathi ngaso sonke isikhathi ubobuza ukuthi uNkulunkulu ufunani kuwe. Why did he choose you? Uthi uma uNkulunkulu emnikeza imali ungajabula ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi nimenzeleni ngale mali. Uma uNkulunkulu ekunikeza ilokhuza imoto uNkulunkulu ufuna ukuthi nimenzeleni. Uma uNkulunkulu ekunikeza abantwana abanye abantwana befa abakha abantwana bengafi uNkulunkulu ufuna ukuthini. What is God saying to me?
ithi ingilosi uNkulunkulu ayikho into ongakwenzela yona kodwa uNkulunkulu ufuna ukuthi wena umenzele into. Uma uNkulunkulu ekwenzela into usuke efuna ukuba ubone ukuthi uyakuthanda, ngakho ke funa ukuthi ungithandelani. Now I ask myself ukuthi but why? Uyabona angikhohlwa usuku mhla ingilosi ifika ithi ngithunywe ubaba ilanga ukuthi angizokubheka. Angikhohlwa lelo suku kufika ingilosi ithi kufike ngithunywe ubaba ilanga uthi angizokubheka. Ngayibuza ukuthi kanti khona abantu basezulwini abangikhumbulayo. Kwehlisa umuntu ezulwini wathi akazongibheka. Uyazi umkhokheli. Ngaleso sikhathi ngangibheke ukuthi ngife noma isiphi isikhathi. It was 2006. I was waiting to die at any time. Futhi ngikwamukele ukuthi angife. Yabo. Kodwa kwafika ingilosi yathi nje uthi ubaba angizokubheka. Ingqoqele ingilosi uthi kade kuhlangana endaweni ethize waplana kathi nawe wahlangana endaweni ethize waplana kanjena wahlangana endaweni ngathi lapho sengishawa uvalo kodwa ngiyabo ukuthi uvalo ucabanga ukuthi bazokwenzani ngobe sengiphi mina. Bathi ingilosi 2006 uyathi ingilosi iyafunga ingilosi yathi ngobe sengiphi mina. Ushawa uvalo hayi ngiyaxoxela nje ukuthi kade besendaweni ethize beplana lokhu besenda kodwa ngeke bekwenze lutho ngilethwe lapho ukuthi ngizokubheka. Manje nanithi uma ngingena emotini yini enye kufanele ngixoxe, yini enye engayixoxa nomuntu, yini yasemhlabeni engayixoxa ingijabulisa. There's nothing. Ayikho into yasemhlabeni engijabulisayo, ayikho. Futhi angiqambi nomkhokheli uyazi ukuthi ayikho. Ayikho ngisho ngacabanga abantu befune izindlu ezinkulu, befune imoto ezinkulu, befune abukho engqondweni yami ngoba angazi ukuthi yini enye engizoyifuna kulento uNkulunkulu onginikeze yona. Yini enye engizoyifuna? Ngoba ungafunani ma ukulesi simo sami, yini enye ungayifuna? Kulento uNkulunkulu onginikeze yona yini engizoyifuna? Ngizofuna yiphi imuphi umcebo ongasunginikeze wona ongedlula lo mcebo engutholile ukuthi kwehliswa ingilosi izongifundisa indaba yasezulwini. Ngithi ngisemhlabeni ngazi indaba yasezulwini. What else do I need from earth? Ayikho. Njengoba kunokhethwa nje ukuthi kuwini ANC noma iDA noma yini ngiyabuka nje just to while away time. But there's nothing here about all these things. Akho lutho. Ukuthi yiphi party ewinile ukuthi kuphi kwenzekani akusekho lutho lapha ngoba all the time I'm just saying ukuthi uNkulunkulu wasekuphameni. But waze wangithanda kangaka kubo bonke abantu. Why? Yini uma ngabe ngikusebenzele yini mina ngithola amandla ukukusebenzela abanye abantu bengenawo amandla okusebenzela? I always ask myself why uNkulunkulu engenza ukuthi ngikhuthalele yena abanye abantu bengakhuthaleli? Yini uNkulunkulu engenze ngabane inhliziyo enhle abanye abantu benenhliziyo embi? Yini uNkulunkulu engenze ukuthi ngenyanye isono abantu bethanda isono? Why did God give me such a heart? Have you ever asked yourself that? Ubonge nje inhliziyo uNkulunkulu okunikeze yona ukuthi why uNkulunkulu enginikeze inhliziyo enhle abanye abantu abanikeze inhliziyo ezimbi? Yini into eyenza ukuthi uNkulunkulu enginikeze inhliziyo yokukhuthalela izwi lakhe abanye abantu bekhuthalele izinto ezinganamsebenzi? Yini uNkulunkulu engenze ukuthi ngingayithandi izinto ezingasho lutho abanye abantu beyithanda izinto ezisho lutho? Then
uyibale izibusiso uNkulunkulu okunikeze zona wakwehlukanisa nabantu ngoba uNkulunkulu uthe makudala wakudala ngendlela ukuthi uma ufa ungayi esihogweni ngoba ayikho into ebuhlungu njengokuthi uphile la emhlabeni ube yiyo yonke into emhlabeni but at the end uhambe uye esihogweni. Yini eyenze ukuthi uNkulunkulu ebone ukuthi ngifanele ukubonga kwathi makufika ingilosi kimi izongigcoba yathi angithungelwe ijazi elibomvu yasithi leli ijazi elibomvu akulona ijazi lokugcotshwa kodwa uthi ubaba ilanga angizokubonga ukuthi empilweni yakho yonke usebenzele uShembe, empilweni yakho yonke usebenzele uNkulunkulu. Ngamanye amazwi uzokunikeza imendlela. Why mina ngisebenzele uNkulunkulu? Yini uNkulunkulu engenze ngaba nengqondo yokuthanda uNkulunkulu abanye abantu benengqondo ongamthanda uNkulunkulu? Why me? Nawe ask yourself ukuthi kwenziweni ukuthi igidi zabantu zingaboni ubungcwele kodwa kubonwe kuwe. Millions of people don't see ukuthi ihleli uNkulunkulu, but you see it. Why ukuthi abantu bethi bengakuboni ubungcwele kodwa thina sikubona? Why uNkulunkulu ilokhuza ingilosi of billions of people on earth kodwa ikhethe nje ukuthi ize kithi esilapha? Sazi yonke into kaNkulunkulu, sazi yonke into yasezulwini, siyitshelwa from the horse's mouth ukufika ingilosi ihlale nathi. Lama sonta amasonta aphambili besifike lapha sifike sidayi ngoba manje kuya record sifike sihlabelele bese lithi hlalani kusingahle bafika into sekhaya akusahambi kahle njengoba sebehlabelele ngebegoqele abathandaze phela kusho ingilosi lethi abathandaze phela. Yebo ungayithola phi into enjalo emhlabeni njengoba manje sengeke maniqeda nje usiqeda ukuhlabelela bese siyathandaza sonke bengingakwenzi kuqala sakushintsha kodwa yafika into sethi akuhambi mase begoqile behlabelela bese sebegoqile akuthi mabeqeda lokhu abethandaze bengavele njena bese bevele behlale busuqala ushumayela. We are being corrected from heaven being on earth. Uma senza into wrong uNkulunkulu akakuthandi akuhambe kahle. Where on earth lapho ngathola khona into enjalo? Noma ngaqhamba abantu Nkosi singahlala ehlalweni ayihlalane ehlalweni kodwa manihlele ehlalweni nenze kanje makufika isikhathi sokuthi niguqe ngaphela ubhuqa kwasho umprofeti kusho ingilosi kwasho umprofeti niguqe masefika siguqe kodwa lihlale ehlalweni sahlala ehlalweni abantu nihlalelana ningamanazi athi ehlalweni satshelwe ezulwini. Amen. We are not the church of this earth. Oh, no, we don't ask from any other person on earth ukuthi yini okufanele senze ngoba sitshelwe ezulwini. Sitshelwe ezulwini sihleli noNkulunkulu. Uma wena ungayiboni leyo nto indaba yakho ulahliwe uphakathi kwethu. Ulahliwe uphakathi kwethu kodwa thina sibone indaba enkulu. Sibone uNkulunkulu sisesemhlabeni. And therefore, we have got all the reason ukuthi simpraise uNkulunkulu throughout yonke impilo yethu icabange uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu usikhethile, uNkulunkulu usithandile, uNkulunkulu usenze saba abantwana bakhe in the real sense. Ukube nike libona ukuthi uNkulunkulu mayesehleli nathi iziphi izinto esenzela sona. Kuye uthi lapha sekumnyama sithi bese vele iqhamuka inkosazana nasezweni bese inti ikhanya siyakhanya bese yakha
hawu sangiyakhanda bese sibona ukuthi naye kumnyama hayi kade abasezulu bathi hayi simlahla siyathandwa abantwana basePermanent Zulu abantu basemhlabeni bengabona sifana nabo sibe yonke into kodwa ezulwini siyathandwa mina ngazi wena mina ezulwini ngiyathandwa angazi wena noma uyathandwa noma njani kodwa mina nje namthembeni ezulwini ngiyathandwa akakho futhi umuntu lapha ngisho kumaNazaretha ngisho abantu bakwaShembe njengamanje akakho umuntu othandwa ezulwini njengomthembeni Mbanza lo ngiyathandwa uNkulunkulu ungikhethile and I've got all reasons ukuthi ngingayicabanga enye into uNkulunkulu engibona ukuthi ngaso sonke isikhathi ngicabanga yena ngicabanga indlela yokuthi abantu ngibatshela kanjani ngaye ngoba uNkulunkulu uyangithanda and maye ngithanda uNkulunkulu ongithandela ukuthi lolu uthando lwakhe ngilwedlulisekile nibone ngami ukuthi uNkulunkulu umuntu mayemthanda wenza kanjani. You must experience from me ukuthi uNkulunkulu umuntu mayemthanda mthanda kanjani. Mina uyangithanda kakhulu futhi noma njengoba ngeke ngisho ngithi yini into kuphela engesaba ukuthi ngiyezulwini okwamanje nesaba nje ukuthi kodwa laba bantu sebevuthiwe yini. That's my only problem. La bantu uma ngase ngihambe manje emhlabeni le nto lena izomila yini yabo but ukuthi khona into enginovalo nawo ukuthi ezulwini koba kanjani no uma ngathiwa ngaye esihogweni kosho ukuthi isihogo akakho into ezulu ukuthi ngaba novalo ukuthi uma ngifa ngiyakuphi cha kodwa phela nginovalo nje lweni ngoba nginikezwe yini nginovalo lomhlaba ukuthi njengoba uNkulunkulu engithumile ukuthi angikhuluma indaba yakhe emhlabeni ngizohamba abantu sebeyizwileni ngeke ngithi mangihamba bese ifa njengoba kwenzeke kubaba mkhulu ngeke ngithi mangihamba iphele njengoba kwenzeka kuJesu ngoba liyangifikela lolo valo lokuthi hawu uJesu umuntu omkhulu kangaka wahamba wathi mase hamba liyavele yaphela indaba yakhe yaphela nje indaba yemfundiso kaJesu. Hawu ubaba mkhulu wafundisa kangaka uthama esehambile kwasekuvele kuphela njena pho mina bengiyini bese ngithi Nkosi ngicela ukuthi nje unginikeze nje isikhathi lento lena whatever power onganginikeza yona ukuthi ngikwazi kuba ngiyifake enhlizweni zabantu ngifake kube nabantu abanomoya kube nabantu abanenhliziyo abayibonayo lento engiyibonayo abayifisayo ukuthi nami ngiyafisa sengathi ngingafana nalowa muntu nami ngiyafisa sengathi ngathi sonke isikhathi ngicabange ngoNkulunkulu nami ngiyafisa ukuthi sengathi sonke isikhathi ngingebe nazi izono ngisenyanya isono mina ngiyasenyanya isono isono nje ngiyasenyanya angisho ukuthi anginazi izono kodwa isono nje esenyanywa uNkulunkulu ngiyasenyanya noma senzile ngiyazenyanya ngizwe ukuthi ngiyazenyanya uNkulunkulu akekho happy nawe fikelwa ileso simo sokusenyanya isono ngoba uNkulunkulu akahlali nesono uNkulunkulu isono siyamnukela musu ukuthi ma uvela kuNkulunkulu ukuqhamuka iphunga kuqala elibi asuse abantwana basePhakameni iphupho masiphathi kwaNkulunkulu ake sigeze ngokwasezulwini ngesibe nehisopu yasezulwini ezogeza sibe nokukhanya kokukhanya yabona usho njalo uShembe ukuthi ngigeze ngehisopu lasezulwini ake siyeke ukuthi sifune insipho zasemhlabeni sigeze sibe njani ake sifune ihisopu yasezulwini ihisopu ezosigeza ngendlela ukuthi uma kuqhamuka uNkulunkulu kuqhamuka iphunga elihle uNkulunkulu eziphunga elihle kuwe ehlale nawe ngoba you have got a good smell for him. Inkosi uselokho nezulu amen. Inkosi usekhona.